Ngibingelela nonke egameni lenkosi yethu uJesu. Sithemba ukuthi inkonzo zephasika zihambe kahle. Intshumayelo namhlanje sisele encwadini yeZaga chapter number 15 verse 1. Umfowethu Mlondi Jula uyena ozobe sikhonza. Asibonge nali ithuba esilinikezwa amandla insindiso podcast. Iwusizo kakhulu lenkundla, siyabonga. Namhlanje ngifuna nje sibuke incwadi yeZaga isahluko u15 ivesi lokuqala. La khona kufundeka kanjena: Impendulo ethambileyo iyabuyisa ukufutheka, kepha izwi elilukhuni livusa ulaka. Leli vesi ivesi elibaluleke kakhulu kulesi sikhathi esiphila kuso, la khona udlame kuyinto ehamba phambili. Abantu sebeziqhwaga nje, bahleli bekulungele ukuziphindiselela. Okuthusayo ke ukuthi nalento yodlame into ekhona nakulabo abendlu kaNkuluNkulu. Uma nje uzongena ezinkundleni zokuxhumana, mancane kakhulu amathuba ukuthi uyozuphume ungahlangananga nabazalwane begwebhana. Okubi kakhulu ukuthi kuyaye kuphume ngisho namazwi einhlamba khona lapho. Kuphuma amazwi angenabo ubuzalwane, kuthenjiswana nokulwa. Ngakho ke uyabona ukuthi lento yodlame nomsindo into ongayithola noma ikephi. Uyohlangabezana nayo usekhaya emndenini, uhlangane naye emphakathini osuka kuwo, uhlangane naye emsebenzini, ngisho ezitolo, naseinkundleni zokuxhumana, ngisho nasenkonzweni uqobo uyohlangana nayo lento. Kodwa ke siyabonga kithi njengabazalwane lamazwi lesisaga sesinikwa uSolomoni la kule ncwadi esiyifundile. uSolomoni uthi impendulo ethambileyo iyabuyisa ukufutheka, kepha izwi elilukhuni livusa ulaka. Lana uSolomoni akagxilile ekulungiseni isono solaka nomsindo, kodwa ugxile kakhulu ekuthenini uma ke usubhekene nomuntu onolaka, kumele uphendule kanjani, kumele uziphendulele kanjani, impendulo yakho kumele ibe njani. Uthi uSolomoni indlela elungile yokuyilwela noma yokuyiphendulela impendulo ethambileyo. Ngesilungu bathi a soft answer noma a gentle answer. Lesi senzo siletha omunye umqondo emphakathini nje noma kubantu abangakholwa. Siletha umqondo wokuthi uma uwumuntu ongenalo udlame, ubuthaka noma untekenteke. Kodwa akunjalo ngokwezwi likaNkuluNkulu. uSolomoni uphethe umqondo ojulile kunalowo izwe eliubonayo. Uveza ukuthi ukunikeza impendulo ethambile ikona okunobuhlakani kakhulu ukudlula izwi elilukhuni. Uma ubhekene nesimo esikanje, uthi uSolomoni, nanga umuntu ubhekene naye unolaka, unomsindo. Uthi uSolomoni kungcono kakhulu ukunikeza impendulo ethambile, ngoba nawe mawuphendula ngomsindo, lokho kuzokwenza ukuthi isimo sinyukele kakhulu, hleze kube khona nokubulalana. Yona lencwadi le kusona lesisahluko mawufunda ivesi les18 lithi umuntu ofuthayo uyavusa ukuxabana, kepha wephuzayo ukuthukuthela uthulisa ingxabano. Yezwa ke ukuthi umuntu ofutha uyavusa ukuxabana, kepha owephuzayo ukuthukuthela, onempendulo ethambileyo uyathulisa ingxabano. Lento siyibona kwizigameko ezimbili kwiTestament elidala. Siyibona kwincwadi yabahluleli isahluko 8 ivesi lokuqala kuya kwelesithathu. Uma uGideon ephuma konqoba abakwaMidiyani, lithi iBhayibheli abakwa-Efrayimi babethukuthele kakhulu.
ukuthi uGideon akababizanga ukuba baye naye empini. Mawufunda esiNgisini lithi they accused him fearlessly. Okusho ukuthi babediniwe ngempela yilesi senzo. Lithi iBhayibheli uGideon wabanikeza impendulo ethambile. Lithi iBhayibheli ukuthukuthela kwabo kwabohla. Ngenxa yempendulo uGideon abanikeze yona. Buka ke kwenzeka into efana ncamashi kuyona ncwadi eyodwa yabahluleli kodwa manje isahluko ses12. Kwenzeka into efana ncamashi uverse 1 kuya kuverse 3. Bayakhala bako-Efrayim, kusayibo futhi abako-Efrayim laba bakhalayo. Bakhala ke manje kuJeftha ukuthi kungani elwa nama-Amoni angababizanga. uJeftha impendulo yakhe wayinikeza laba bantu, wanika impendulo enomsindo. Lokho kwaholela ukuthi uJeftha agcine elwa nabo and kwase kuba khona ukubulalana. Uyabona lana ukuthi izenzo lezi ezimbili ezifanayo kodwa omunye waphendula ngendlela elungileyo, kwase kuba nokuthula. Omunye waphendula ngendlela enomsindo, kwase kuba khona ukulwa nokubulalana. Impendulo ethambileyo ifana nezicishamlilo. Ifungake kuthiwe nje ngenza isibonelo. Ifana nezicishamlilo ezifika kunelanga lomlilo eselehlula abantu. Sebezame yonke imizamo yokuzama ukulicisha, bahluleka. Kwase kufika izicishamlilo zakwazi ukulinqoba lelo langabi lelo. Kanti impendulo engathambile ifana ncamashi noparafini, usuke wandisa more umlilo kunakuqala. Uthini uJakobe ngalento? uJakobe kukhona kushoyo. uJakobe incwadi yokuqala isahluko sokuqala iverse les20 uthi ngokubulaka lomuntu alusebenzi ukulunga kaNkulunkulu. Yena Jakobe futhi kunamazwi awashoyo kwisahluko sesithathu uverse 17 uthi kepha ukuhlakanipha okwaphezulu okokuqala kumhlophe andukuba kube nokuthula nokuva nokulalela kugcwele isihawu nezithelo ezinhle akunakungabaza akunakuzenzisa. Nazi izinto ekumele sizikhumbule njengamaKristu ukuthi okokuqala uNkulunkulu usibizele ekuthanini sibe abenzi bokuthula. Lokho sikuthola kuMateyu esahluko sesihlanu iverse les9. Kufuleka nje babusisiwe abalamulayo ngokuba bayokuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Thina asingabo abokubhebhethekisa udlame kodwa singabo kwakho ukuthula. Ilokho uNkulunkulu asibizela kona. Kodwa kwesibili singabazalwane akumele siziphindiselele okubi ngokubi. Incwadi yabaseRoma isahluko 12 verse 17 kuya ku20. Uthi ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi, nakani okuhle phambi kwabantu bonke. Uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Ningaziphindiseleli nina bathandwa kodwa dedelana ulaka ngokuba kulotshiwe ukuthi ngokwami ukuphindisela ngiyakubuyisela mina isho inkosi. Nayi inselelo bazalwane siyiphoselwa yizwi likaNkulunkulu. Masilungise ulimi lwethu, kubalulekile kuNkulunkulu indlela esiziphendulela ngayo uma sibhekene nabantu abanodlame. Asingafani njengabantu bezwe ekukhulumeni kwethu. Asingafani njengabantu bezwe abathi bona bathintwa, abathi bona bathathwa kancane, bona behleli bekulungela ukuyiphindiselela. Thina sikho njalo. Incwadi yabaseFesu isahluko sesine verse number 29. Makungaphumi emlonyeni wenu nalinye izwi elibolileyo, kodwa kube ngelilungele ukwakha njengokuswelekileyo, ukuze libavezele umusa abezwayo. Naku yithi laba bazalwane kumele sibe nje. Makungaphumi emlonyeni wethu nalinye izwi elibolileyo, kodwa kube ngelilungele ukwakha njengokuswelekileyo, ukuze libavezele umusa abezwayo. Incwadi yabaseKolose sahluko sesine verse 6.
Ukukhuluma kwenu makube nomusa njalo. Kuloyisiwe ngosawoti ukuze nazi enifanele ukubaphendula ngakho bonke abantu. Yezwa ke manje ukuthi ukukhuluma kwethu makube nomusa njalo. Kukho konke masikhumbule inkosi yethu uJesu Kristu bazalwane. uPetru usho lamazwi. Usho lamazwi uPetru kwisahluko sesibili uPetru oqala isahluko sesibili iverse 23 uthi usho lamazwi ngenkosi yethu uJesu uthi owathi ethukwa akaphindisanga athuke. Ehlushwa akasongelanga kepha wakunikela kuye owahlulela ngokulunga. Inkosi yethu yashaywa kabuhlungu yakhunyula izingubo zayo. Yashayilelwa ngezipikile esiphambanweni. Beyifela ngamathe bekhuluma wonke amagama kuyo. Behlekisa ngayo kodwa ayizange yaze yakhipha negama elilodwa elibi ngezindebe zayo. Kunaloko yasuke yathi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Masifunde kwinkosi yethu uJesu Kristu. Simele ukuba njalo nathi bazalwane. Simele ukuyifunza inkosi yethu uJesu Kristu. La khona abantu benolaka beza ngomsindo kithi. La khona abantu beza ngendlela engekho yinhle kithi. Kodwa sikhumbule ukuthi inkosi yethu uJesu Kristu nayo ekuhlushweni kwayo ayizange yona ngomlomo wayo. Simele ukuba njalo nathi bazalwane. Simele ukuba njalo. Masingabi ziqhwaga. Masingabi ziqhwaga. Ilokhu uSolomon asifundisa ona kulesi sakho ukuthi ohlakaniphileyo uma ebhekene nomuntu onolaka nonomsindo ukhipha izwi elithambileyo ngoba lokho kubuhlakani. Akusiko lokho kuba buthaka, akusiko ukuba ntekenteke, kodwa kubuhlakani. Ngakho bazalwane ngalowo mazwi siphoseleka inselelo ukuthi masibe ngabahlukileyo einkundleni zokuxhumana, emphakathini esiphila kuwo, emndenini esiphila kuyo, asibe abahlakaniphileyo njengokusho kukaSolomon. Asibe ngabahlakaniphile. Singabi abantu abaphindisayo, abantu mebekhuluma izinto ezivusa umsindo kithi nathi sikhulume siphindise ngalowo msindo, kodwa asinikeze impendulo elungileyo. Amen. Sibonge kakhulu ukuthi nisiphe indlebe futhi sibonge kakhulu nakumfowethu kade sikhonza namhlanje uMlondi Jula. Njengokujwayelekile ngizonikhumbuza ukuthi intshumayelo kanje ziyatholakala ku Spotify, ziyatholakala ku YouTube, Amandla Ensindiso podcast. Siyabonga.